Wabafowethu nodadewethu, ake ngibingelele umhlaba wonke. Wabafowethu uyabona sengihlale kakhulu nabantu abaningi imphelandaba. Unabantu othola ukuthi izinto zakhe zivele zaguquka. Omunye kwangathi khona umuntu ofika press ibutton wafika wathi pause. Zami izinto. Wabafowethu, ayikho into eyingozi njenganokungabongi. Abantu abaningi bashawa yikona ukuthi ababongile. Namhlanje ngithi ake ngizomcela abafowethu. Yabona uma ukuthi uyazi ukuthi awukazi ubonge, awuhambe uyobonga. Makukhona izinto ongaziboni kahle, awuhambe uyobonga. Awuhambe uyobonga. Kunomuntu mhlambe wakusiza lo muntu. Mhlawumbe ufuna umsebenzi, mawufuna umsebenzi wakusiza lo muntu kodwa ukazi ubonga. Babafowethu ngeke akuhambe uye ekhaya ubambe imbuzi ukuyobonga emsamo. Mawufika uzobonga emsamo ungabonga umsebenzi. Kodwa mawufika uzobonga ubonga ithongo, ubonga insikelelo elikusikelele ngayo, ubonge konke okuhle elake lakwenza phezulu kwempilo yakho. Bese uyacela ukuthi lokho kuhle likwenza phezulu kwempilo yakho, uyacela ukuthi liqhubeke njalo likwenze lingakhathali. Bafowethu ngeke. Kubalekile ukubonga bafowethu. Kubalekile ukubonga. Kodwa ekumele ukuqikelele ukuthi la ubonga khona ubonga kwisekelo ekuyisona esisekela impilo yakho. Ungabongi kwisekelo esingayisekela impilo yakho ngoba lokho kubonga kwakho kuyingozi ngoba kuzothukuthelisa abantu abasekela impilo yakho bese izinto zakho zishona phansi. Na ukholelo kule nkoleloze ethi ithonga libonga, mawulibonga ithonga usukuthi aliyeke konke okuhle likwenzayo. Kuyingozi bafowethu ungabongi. Ngicela abafowethu ukuthi bonke abantu abangakazi balibonge ithonga. Angikhulumi ngokubonga umsebenzi, angikhulumi ngokubonga imoto, angikhulumi ngokubonga into ethile, ngikhuluma ngokubonga insikelelo. Ithongo lakugona umncane, wakhula likukhulisa, likuvikela, likuhlenga kuzona zonke ingozi kodwa nokazi uzulibonge. Ngicela abafowethu umuntu nomuntu owazi ukuthi akakazi ayimisama yobonga. Ngisho umuntu owake wayemisama afika wabonga umsebenzi, ngithi naye akayithenga imbuzi ahamba aye kobonga. Athi uma efika emsamo nalembuzi afika athi ngibonga konke okuhle enake nangenzela kona. Ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo, ningenzele okuhle, niqhubeke njalo, nibe yithonga elinamandla nelikhuthele. Uma nenze njalo, nami ngobuya futhi ngizonipha isithelo. Wonke umuntu ongakazi abonga akathenga imbuzi ahambe okwenza lento engiyishoyo. Bese nani niyabuya nizongibonga ngalento engiyishoyo, ngiyimpunga yesintu. Ngisho njalo bafutha bonke ukuthi awukazi ubonga, awuhambe uyobonga. Mawubona ukuthi mhlawumbe inkulumo yakho ufisa ukuthi ibe nesisoka izwakale kubantu abadala, hayi mina akungangithinta mina. Ngizokwazi ukuthi ngichushise ukuthi ibeke kanje inkulumo yakho. Kodwa wenze isiqiniseko sokuthi lesisekelo ofuna ukubonga kuso isona isisekelo osekeleke kusona. Hayi bafowethu. Empeleni bafowethu bengingazelanga kona lokho esengikukhuluma. Ebengikuzele namhlanje bafowethu ukuzocela kubona bonke abathandi bempunga yesintu. Kubona bonke abathandi besintu. Impunga yesintu bafowethu ike yaphuma iyofundisa izingane ezisakhula. Ngoba impunga yesintu iyakholela ukuthi libunjwa liseva. Mangifika bafowethu kulezikole, impunga yesintu yabisiba nothando lokwenza okuhle ebantwaneni. Uzokhumbula ukuthi imizi eminingi bafowethu ayithathe entweni. Imizi eminingi ikati lileleziko. Uma ikati lileleziko bafowethu, inkece etholakalayo ukuthola ukuthi izothatha isinkwa isibeke phezulu kwetafula. Kuningi nje esingakubalula. Bafowethu ngiyimpunga yesintu bengithi angizocela ukuthi ngicela bafowethu nisixhase nathi siyimpunga yesintu. Sikwazi ukosiza abantwana abafowethu abahlwempu. Bayobe bengasiziwe yithina kodwa bayobe besizwe yinini.
Engikucelayo bafowethu ukuthi nje ningithengele izicathulo zabantwana bafowethu ofunda ugrade 1. Uyamazi umntana wakho ofunda ugrade 1 ugqoka usize bani kuze koshaka ugrade 7. Yiloko nje bafowethu engikucelayo, izicathulo zabantwana amathafisi. Bengicela bafowethu ukuthi nisixhase seyimpunga yesintu, ningasiniki imali kodwa sicela nisithengele zona izicathulo bese niyasiposela. Nasi stock code enizosiposela kusona, khona la sozilanda khona izicathulo. Uma unothando lokuthenga amapheya amabili ungawathenga amapheya amabili. Uma futhi unothando lokuthenga ipheya elilodwa ungalithenga ipheya elilodwa. Omunye umuntu mhlambe uzothi mina ngifisa ukuthi ngifake imali nisithengele nina, nawe futhi sizokwazi ukuthi sikushuthele islip uma kuwukuthi mhlambe kunzima ukuthi wena uhambe uye kwathenga amathafisi mhlambe isikhathi awunaso. Kodwa izicathulo sizozithenga sikukhombisa islip ukuthi ngempela le mali obusinikeze yona sithenge zona izicathulo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nisixhase siyimpunga yesintu ngalezi zicathulo zabantwana. Sihambe bafowethu nathi siyimpunga yesintu sike sokwenza okuhle kubantu. Mina ke bafowethu impunga yesintu akuyona eyami ngedwa kodwa impunga yesintu ethu sonke. Ingakho ngifika nakwena umbukelo impunga yesintu ngizokwazisa wena ozoba nothando ukuthi siyacela ukuthi nisixhase ngezicathulo sokwenza okuhle ebantwaneni. Esothi masifika sikwenza abantwana bejabula, isibusiso ngophinde ngibuye futhi nami ngizoninika babukeli bempunga yesintu. Lokho esobe sikwenzile kobe kwenziwe yithimba lonke lempunga yesintu. Ngiyazi ukuthi bakhona abangeke bakwazi ngesizathu sokuthi amandla ethu awalingani, kodwa ngoba inhliziyo ziyathanda nabo bayobe bekwenzile. Nasi-ke bafowethu stock code nenamba enizoyisebenzisa uma kuwukuthi seniyasithumelela izicathulo enizosithengela zona zabantwana. Uma futhi sesizozihambisa soqopha bafowethu umfanekiso oqoshiwe, nakuba sesifikile futhi soqopha umfanekiso oqoshiwe nibone ukuthi lezi zicathulo lezi bafowethu asili ukuzidayisa kodwa ngempela sonikeza abantwana bafowethu abazidingayo, abantwana bafowethu abadinga ukulekelela. Inkosi ke bafowethu iyonibusisa nonke enokwazi ukuthi nisilekelele. Bonke ke bafowethu nabangeke bakwazi ukusilekelela kodwa befisa nabo futhi inkosi iyobabusisa. Ngiyacela ke bafowethu lo mfanekiso oqoshiwe siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo, bakwazi nabo ukuthi bazitholele lesibusiso sempunga yesintu, bakwazi nabo ukuthi bayobamba iqhaza kulo hlelo esilihlelayo seyimpunga yesintu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Ungakhohlwa kodwa ukuthenga imbuzi uhambe uyobonga uma kuwukuthi awuzange ubonge. Ngifuna mina ubone izinto ezizokwenzeka uma usubongile ukuthi umehluko ngeke yena uzubona. Kodwa wenza isiqiniseko sokuthi isisekelo bonga kuso isisekelo esisekela impilo yakho. Ungabongi kwisisekelo esingayisekela impilo yakho ngoba kuyingozi lokho. Ake sithi ke nje impunga.